Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kunento yasho mangwabe lapha kuthando nesimbi. Athi mangwabe yabe ku season 6 ubaba uMseleku efika nenduku efake umqhele ebabizele meeting cabanga usibeke yokuqala meeting ya season 6 ebizwa baba uMseleku wathi uMangwabe-ke hayi umthetho wakhe uyayithanda i-attention baba uMseleku uyayithanda nje idrama uyathanda ukubukwa ubenamanga yini guys ngoba phela izolo besibuka episode 1 waku izingane zesithembu kumayelana nani ukuthi thank you masefaka isithombe sakhe athi uyabonga ukuthi sibukile ishow indaba engafaki izingane ngoba leya show esibuka izingane zesithembu angithi niyabona kunalokho ukuthi she was 18 years ukuthi kusuke kumayelana nani like isandla sami sikhona wayengafakwa izingane hayi ngiyidlalela ekho serious level kodwa baba uMseleku ufaka isithombe sakhe lapha ya kwi family page lo muntu ophethe social media page yakamseleku ufaka ubaba uMseleku wasithi thank you ukuthi nibukile izingane zesithembu hawaii kodwa ke sibukile ishow engakusho ukuthi ngathi yona lena iza kahle ngoba vele yonke lento ebesifisa ukuthi siyibone ku season 1 bayayenza ku season 2 nefamily nje kaVuyo isivelile kunabantu ke futhi abasha abezayo kwizingane zesithembu kunama members amasha esizoxoxa ngawo sibonile uVuyo uphethe ingane uyohlangana noMayeni nobaba uMseleku ngoba bafuna impendulo mawuphela useason 1 impendulo ebeyifunwa ifamily kaVuyo bekumayelana nepregnancy manje ke sekunokunye ukuthi uMpumelelo ufuna ukushada intombi nto and lokhu bakubonile kuthando nesithembu kanti bona bebesalinda ukuthi uMpumelelo uthini uma uVuyo esephinda futhi ethola umntwana abakaMseleku bathini ngiyakhumbula ukuthi episode yokugcina sivale kanjalo manje ke sekunolunye udaba ukuthi uMpumelelo yena usufuna ukuqala ngentombi nto pho bezenzelani ingane uMpumelelo ingane yazi siphume kancane ke kuMpumelelo nakwezingane zesithembu yabo lento leyenziwe uMpumelelo mina ingibhora ngani uMpumelelo uSibindi yilabo bhuti laba abano 40 no 50 abasho noma yini ngoma bengane masusu uyalandela hayibo wena nje unoma bengane abawu2 inkinga yakho yini noma usuthatha i-experience yakho usuyenze yomhlaba wonke ngoba ngeke umthole ubaba uMbatha oshadile kahle ebhizi ekhuluma ukuthanda ngoma kaEnzo angeke yile nhlobo benze ingane ngapha mase bekhulile sebeyaqala bayadelela uma bengane kodwa yena ukuhamba kwakhe kube ngahambi kahle bangidida lapho anibokeni nakusizwe guys ku social media labo bhuti nje abamile ngokuthi hey uma kaEnzo this uma kaEnzo this hey uma bengane uzobabona banoma bengane bona angazi ukuthi inkinga yabo yini ingoba mhlawumbe uma bengane babo bayaglowa uma bengane babahlukumeza kodwa nje bona ngoba ubaba uMbatha oshadile akanasikhathi sokuhamba ekhuluma kabi ngosisi abathola izingane akanaso leso sikhathi ngoba wenza izinto zaqonda kungenzekani ukuthi ubaba uMbatha owenza izinto zaqonda noma wakhetha impilo afuna ukuyiphila yaba uhlobo oluthile mase phathwa ikhanda ngezinto angazazi hayibo uzothiwa akalungile uma wengane iyahlupha umuntu yesho ukuthi wena unalenkinga isho njalo ukuthi unalenkinga silalele inkinga yakho full stop ame ubhuti mdala sembuza hayibo lo muntu umdala indaba akhulume kanje mase sithi siyaqalaza unobaby mama yena
Mhlawumbe ezinye iy'ngane akavumelekile ukuthi ay'bone, usesasa i-stress sakhe uzosikhiphela kubantu, usefaka umoya wokuthi bonke abantu ababukele phansi uma bey'ngane. Kuqala kanjena-ke, kanje njengoba sibuka. Abe nengane lapha, abe nengane laphaya. Uyasuka lapho usebona ukuthi iminyaka yakhe isithe ukukhula kancane, se-ready ukushada, akasafuni la okunengane yakhe khona. Sekwenzile-ke lokho, uye futhi osekhuluma kakhulu, bakhuluma too much. Ave bekhuluma labo bhuti. Mina ngize ngiy'buze ukuthi hayibo, ama-leader anjani lawa? Siyakwazi thina ukulalela umuntu okhuluma ngoba ezoqondisa izinto. Siyamuzwa futhi umuntu nokhuluma ngoba eshiswa yizinto zakhe, i-experience yakhe sekufuna ukuyithatha ayenze yomhlaba wonke. Bengingekho-ke lapho, ngiyaxolisa ngibuye ngikhulume kakhulu. Bengingekho lapho kodwa khona kuqala kanje. Aqala umuntu emncane eshayelwe ihlombe kuthiwa hey wenzani. Uyafika ku-45, 50 usemdala manje. Esikhundleni sokuthi engabe unake izinto ey'qondene nalowo 45 years wakhe lo 50 years usebheke omaka Enzo. Angazi khona ukuthi wayekwazi kwakubona kuthiwa omaka Enzo. Usebheka lapha omaka Enzo. Uma wey'ngane nje. Seyosimela-ke ngoma wey'ngane, oma wey'ngane hhayi. Bhuti, unawo amandla ukuthi uziphathe kahle. Ngisho mncane, unawo amandla ukuthi uziphathe kahle. Ungabenzi abantwana ungaqondisa iy'ndlela zakho, uyajika la sewumdala sekuwuwe usufuna ukubuka omaka Enzo, oma bey'ngane, ayikho indaba hayi bo. Yazi thina sibuka wena. Ngoba phela le nto yakho isuke imemeza ukuthi zikhona iy'ngane zakho ezisey'ndaweni ey'thile. Ukuthi inkinga yini, noma awukuthi ungay'boni, noma awuzondli iy'ngane, noma yini, kodwa nje isikhathi esiningi uma ngabe banakisise lobo bhuti labo, niyobona ukuthi bathathu, babili, abanye bawu-4. Hhayibo khona umnyade engithusa manje ethi bawu-5, uma ngimbheka ubhuti omncane kabi ukuthi hayibo. Kodwa-ke angiphume nami kuloku kukhuluma kakhulu. Siyivale le video la, ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi, bye.